Ezulwini akangeni umuntu ongaganiwe, akangeni futhi umuntu ongaganile. Ezulwini kungena umuntu oganileyo nomuntu oganiwe. Hayi Nkosi yami, cha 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 baba. Wena unalo izulu. Okokuqala nje siqale lapho. Wena izulu awunalo. Secondly, akuyi ezulwini abantu abaganiwe noma abangaganiwe. Ngabe lakho lelo zulu. Hamba ukhuluma ngelakho ke ngoba angiboni nanokuthi elezinja likhona. Mina there's only one person engimbona ongayi ezulwini. Wena. Ngoba usuqalile udukisa abantu zenzisa impilo. Usuqalile udukisa abantu. Kushuthi uqonda ukutshela abantu ukuthi benze njani. Njengoba wena ungenayo imali, wena ungenalo nje ishumi ephaketheni. Uthi abantu abayithathephi imali yokugana ngoba nawe lo mfazi onayo wabanjelwa ngokwasenkonzweni. Bazalwane, singadukisani. Singalidukisi ibandla likaNkulunkulu. Ezulu likaNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi. Abenza intando kaNkulunkulu regardless marital status. uNkulunkulu nje uNkulunkulu uyilimi zonke. UNkulunkulu wabo bonke.